Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Ubaba uNsibando okubingelelayo ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa uJesu inkosi yethu. Sithi uJesu Kristu uyinkosi, udumo luye kuBaba ekhaya ezulwini. Bangcwele usuku lwesibili onyakeni, usuku uNkulunkulu asiphe lona. Siyahlangana-ke enkonzweni yethu yesibili sisemkhosini ka-21 days. Ngiyathanda ukuqala la. Angazi noma abantu abazilaleli iy'nkonzo noma kwenzakalani, bese ngixaka ukuthi bezwa kanjani ukuthi umkhosi. Hhayi abantu lokhu beqhamukile bengitshela ukuthi bangena emkhosini. Abantu lokhu beqhamukile bengilethela amaphupho. Kade indaba yamaphupho sayivala bazalwane ukuthi alethwe kumina ngoba nibaningi kakhulu. uNkulunkulu ungenze wangiduplicate, mhlawumbe ngisebenzise lolu limi, wangiphindaphinda. uNkulunkulu-ke uma engiphindaphindile wenze lento yokuthi ngenze into ngingekho lapho. Njengokuba umoya ongcwele ukhona ezindaweni zonke, kodwa ungumoya ongcwele uyedwa, kodwa ukhona ezindaweni zonke. So uNkulunkulu wenza into efanayo ngomoya ongcwele awubeke kimi. Ngizothi ngibhizi ngikhuluma nomuntu, ngibe ngikhulekela umuntu ogulayo ngingazi. Ngisho ukuyiduplicate-ke manje. Ngizothi ngibhizi ngikhuluma nomuntu la evuma izono zakhe, kube kusinda umuntu ngomkhuleko okhulekwa yimina. Yayibona leyo nto. Kufana nale ndaba yokuvuma izono. Khona abantu abangayi-understand indaba yokuvuma izono. Mhlawumbe angichaze kancane. Uyazi ukuthi mina ngingedwa uNkulunkulu ungenze ngaba abalungisisi abaningi abangekho kumoya bayibambi lento futhi ngeke bangizwe namanje. Ngingabalungisisi abaningi ngoba into eyenzakalayo uNkulunkulu uthe umuntu akaqale abhukhe ngimnika i-date. Le date mangimnika akusiyona i-date yakhe nami, i-date yakhe noNkulunkulu. uNkulunkulu uyabona, akayona impumputhe. Ngemva kwalokho ngesikhathi uqala ubhala phansi izono zakho ngoba u-committed une-date. uNkulunkulu usithembisile wathi uzokwenzela umusa ngaso leso sikhathi. Bese kuthi lokhu okuyizinkinga kuwena aqale akuxazulule. So ngamanye amagama bonke abantu abane-date nami abanayo i-date nami, bane-date nalo ngigibele. Uma bebhala phansi ngaso sonke isikhathi, ukhumbula ubhala phansi isono wenzela umusa ngaso leso sikhathi. Kodwa ngoba uNkulunkulu ufuna wenze izwi, uzolinda-ke uma lifika usuku ulenze izwi. Uma lungakufici usuku, uthe uNkulunkulu uzokwenzela umusa ungene ekhaya ezulwini. Manje abantu they just jump around, behlaba inyuka, baya kuloyana, bayovuma kulo izono, basuke baye kuloyana. Anginqabi mina, ungayenza into oyithandayo. Kodwa iyodwa into engizokugarantela yona, uma usekhaya lezwi unikwe mina. Uma uphuma uya kwenye indawo uya kumuntu ongamnikiwe. Uma usekhaya lezwi unike mina. So ngeke ukusize ukugxumagxuma, uye le. Ngoba mina ngingabantu abaningi ngedwa. Immediately usuthola i-date, wathenga ibhuku lakho. Uma uqala nje ubhala, isono sakho siyakreshwa. Bhala isono sakho siyakreshwa ngoba ngingedwa. Kodwa ngingedwa ngoba uNkulunkulu uyabona. Manje-ke angiyazi inkinga yabantu. Ashone laphaya ayovuma lapha izono. Aye laphaya, umbuzo wami uthi umnikiwe yini lowo muntu wena ukuthi hambe uye kuyena? Ngoba abantu abafani phambi kaNkulunkulu. Umnikiwe yini lowo muntu? So-ke ayikho mina into engizoyisho. Kodwa sengishumayelile kakhulu ngachaza
ngathi umuntu okukhulekelayo udlulisa umoya wakhe okuyena. Kufana nalento yokukhulekela ubeke izandla, hamba ubekwa nje ubekwa. Umuntu udlulisa lo moya okuyena. Nalento uthi uhamba ubhabhadiswa nje. Awumazi umuntu okubhabhadisayo. Uyakholelwa ukuthi u-right. Uzobona ngosuku lokugcina ukuthi unjani. Uma usekhaya lezwi, bengizoku-advise mina, awuhlale nje urelax. Uhlale urelax, wenze lento uNkulunkulu athi asiyenze. Ngoba ukugxumagxuma ngeke kukusize. Hayi, ngeke kukusize ngempela. Kodwa-ke umuntu isinqumo ngesakhe. Umuntu ukholwa phakathi kwakhe noNkulunkulu wakhe. Umuntu ukholelwa kuNkulunkulu athanda ukukholelwa kuye ukuthi unezulu nesihogo. So-ke mina njengobaba uNsibande, yami ngenza umsebenzi wami engunikeziwe, benginika nje piece of advice ukuthi ngenze example. Abantu abahlezi babambe iqueue baningi ba-over 5,000. Bonke laba bantu awuboni ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini ngoba uSathane usebenza ngendlela emangalisayo. Bonke laba bantu uma bebhala izono zabo bene-appointment kuNkulunkulu sebengcwele bahlanzekile sebengahamba baye ekhaya ezulwini. So uNkulunkulu ngekhaya lezwi wenza izimangaliso abantu abangaziboni abangazi-understand. Umuntu oyedwa amenze aba abantu abaningi. Njengoba ngilinganisa ngomkhuleko, bangaki abantu abanele imikhuleko yabo? Bangaki abantu abasizakalayo? Ngisho abaku-YouTube khona bazongena ekhaya lezwi besuka ku-YouTube. Athi umuntu benginilandela ku-YouTube sengibona ukuthi nami ngingena egrouphini. Uyayibona nje leyo nto. So ile mkhuleko le yenziwa isimangaliso ngoba kumina ilona ongigibele. Wena-ke uma ujump around ufuna abantu abanye ngaphandle kwalo mnikeziwe uNkulunkulu okwakho-ke lokho. Hayi, okaNsibanda akangeni lapho. Yikho ngithi ungiduplicate-ile. Ngoba uzothola ukuthi ngikhuluma njengamanje nje. Khona ukukhuleka uRoma 10:9 uyasizakala. Njengoba ngimfakile uRoma 10:9 ku-YouTube, ungabona wenza kahle kanjani uRoma 10:9. Unama-viewers amaningi. Engikholelwa ukuthi okungenani u-50% walabo bantu bayasindiswa bamukela uJesu ku-YouTube. Angibazi, ngeke ngibazi. Futhi angidingi ukubazi ngoba uNkulunkulu obaziyo usebenzisa ivoice yami ukwenza lento ayifunayo. Ngiyojabula sengibabona ezulwini ngoba bawumqhele. Manje angiyazi lento edala abantu bagxumagxume babe nenkinga. Ngendlela elihamba ngayo ivangeli, uNkulunkulu usebenza ngendlela engalindelekile, nami engimangalisayo kodwa yaseshilo ukuthi uyasebenza ngoba uSathane usemsebenzini. So uyasebenza izimangaliso ngekhaya lezwi. Ngithi ngibhizi ngenze engikwenzayo ngibe ngenza okunye ngingazi. Ziningi izinto engizenza ngesikhathi esisodwa ngibe ngingazi mina ngoba zenziwa yimina, zenziwa yilo ngigibele esebenzisa ivoice yami. Abanganelisekile-ke balungile phela nabo benze lokho abaholwa uNkulunkulu wabo kukho. Kodwa mina ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uyalifakazela ivangeli engiliphethe. Uyalifakazela, bayasinda abantu, bayathula umthwalo abantu, bathola ukuthula ey'nhliziyweni zabo. Ukuthula kumuntu ngeke kufakwe omunye umuntu. Kodwa umuntu uzokuthula ngoba kukhona inkosi yokuthula, the Prince of Peace, who is our Lord Jesus Christ. Uyena ufaka ukuthula. Ufakazela izwi lakhe. Ufakazela ukuthi lento engikhuluma ngayo iphuma kuyena, ayiphumi kumina. Qaphela-ke ukuthi uvuma kubani izono zakho. Qaphela-ke ukuthi ukhulekelwa ubani. Qaphela-ke ukuthi ubani okubhabhadisayo. Hayi, angidlule kuzothiwa sengithe kanti vele sengishilo. Awuyazi ukuthi sengishilo? Ungizwile. Asikhuleke isikhathi esibalekile singene ezweni lanamhlanje sisesemkhosini wethu. Ngize ngifike lapho nje ngiyacela abantu basebenzise umkhuleko. I-VN engiyifakile indala iyayikhuluma ngokuthi umuntu akalethe iphupho ngoba kwakuyileso sikhathi. 18 May sishintshile sathi amaphupho awasalethwa. Noma ngabe yini oyizwayo musulethe iphupho umkhuleko nawo. Nginifakelile-ke nonke ekhaya lezwi.
ngiyacela niwusebenzise lo mkhuleko. Hayi usebenzise uzokusiza. Yonke imkhuleko engininikeze yona kusho uNkulunkulu uyasebenza ngayo ezimpilweni zabantu. Ngiyathobeka kakhulu ngoba ngilutho ukuthi kungenzeka into enjalo uNkulunkulu angisebenzisa. Ngiyathobeka, ngiyamangala ningangikhohlwa emkhulekweni, ningikhulekise ngihlale ngingasuki. Ngenze example ngoba ngisho sengiwile lolokhu lisebenza izwi lami lithatha abantu bafake ezulwini. So angithandi ngithi sengisebenze kangaka bese ngilahlelwa ngaphandle mina uqobo. So ngiyawutuba umzimba wami ngoba baningi abantu ngisho sengifile ngithule abazongena ezulwini ngalama video nangalama audio. Baningi ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu usebenzile ngoPaul bebhala incwadi namanje sisazifunda iBhayibheli. Njengamanje awuboni into uNkulunkulu uhamba nezikhathi. Njengamanje uNkulunkulu ubhizi ngama-audio, ubhizi ngama-video, uyasebenza. Kusahamba izwi lakhe lela elithuma abapostoli balibhala. Kusahamba lona kodwa selihamba ngani? Ngevoice, ngephimbo. Nangobuso-ke obuka ku-YouTube. Bazalwana ake simkhonzeni uNkulunkulu. Izwi lakhe lithi akaphenyeki, ngeke simphenye. Kodwa ngeke ngidlale ngawo, ngitshela iqiniso. NgikuKristu. Musugqumagquma, musuyaluza, awuhlale endaweni eyodwa. Masikhuleke. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga kulolu suku lwesibili sisemkhosini. Siza-ke Nkosi lona loyo ozophelelwa amandla, ozizwa ngenwa indlala. Mqinise Nkosi, ngiyakhuleka ngegama leNkosi uJesu Kristu ophilayo. Baqinise abantwana bakho, babiyele. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami nomusa, bonakalisa amandla akho. Khuluma ubuphendule. Namanje-ke Nkosi siyakhuleka, sikhulekela ukukhula kumoya, spiritual growth. Sikhulekela ukukhula kukwazini, spiritual knowledge. Sikhulekela ukuphenduka okusuka ngaphakathi, spiritual repentance. Sikhulekela ukungcweliswa ngezwi lakho, sanctification by your word. Sikhulekela ubunye kuKristu ngoba bonke ababhabhatiselwe kuKristu bamunye. Siyabonga Nkosi, namanje iba nathi kule nkonzo uJesu Kristu UYINKOSI. Amen. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu, siyamdumisa, bangcwele kakhulu. Asifunde izwi leNkosi isikhathi sesibalekile. Asifunde izwi leNkosi silithola uSamuel wokuqala chapter 2 verse 26. Lona liwumgogodla wethu. Verse 26, umntwana uSamuel waqhubeka wakhula, waba muhle kuJehova nakubantu. Sikhulume ngaleli izwi kuphela izolo. Sikhuluma ngokuthi waqhubeka wakhula. Ekukhuleni kwakhe waba muhle kuJehova nakubantu. Ngoba kuyenzeka umuntu akhule kodwa angabi muhle kuNkulunkulu, abe muhle kubantu. Elithi izwi leNkosi uJakobe chapter 4 verse 4. Umngani wezwe umi eyisitha sikaNkulunkulu. So ngeke ukusiza ukukhula bese uba muhle kubantu kanti kuNkulunkulu umubi. Ake siyezwini-ke sibheke abahluleli chapter 13 sifunda uverse 24. Sikhuluma ngokukhula kumoya, sisekuso leso sihloko. Lithi izwi leNkosi, owesifazane wazala indodana, waqamba igama layo ngokuthi uSamsoni. Umntwana wakhula, uJehova wambusisa. Sikhuluma ngokukhula. Uma ukhula kumoya uyabusiswa. Kukhulunywa ngoSamsoni la. Siyakhumbula ingelosi yafika kumama kaSamsoni yamtshela yathi, bheka uyinyumba uzale, kepha uzokhulelwa uzale indodana. Chapter 13 wabahluleli sengihlehlile kodwa ngikuverse 3. Uzokhulela uzale indodana. Ngalokho ake uxwaye ungaphuzi iwayini, naluphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo. Lokhu kuyasifundisa ukuthi abantu abadla izinto ezingcolile ba-affect ingane ngaphakathi. Into oyidlayo idliwa ingane.
Uma uphuza umuthi wesihlambezo udlulela enganeni. Uma ugcatshwa lowo mgcabo udlulela enganeni. Izinto ozenza ngaphandle emzimbeni wakho zidlulela enganeni ngaphakathi. So akumangalisiki ingane yakho ikuhlupha. Vuma isono sakho wasenza ukhulelwe. Uma ulwa uphikisana nendoda ukhulelwe kudlulela enganeni yakho. Uma yintombazane iyokhula yenze njalo. Uma umfana iyokhula ivulela isibhaxo. Uma ukhulelwe ushintsha amadoda ngoba uthi awushadile uyintombazane, uzozala intombazane enjalo noma uzozala abafana abangathinteki abangabambeki hambe bemithisa la nala. Uzuxakeke wena kanti wena imbangela yalokho. Izinto ozenzayo usakhulelwe zidlulela enganeni. Ithi ingelosi, bheka-ke uyinyumba uzala, kepha uyawukhulelwa uzala indodana. Ngalokho-ke uxwaye ungaphuzi iwayini naliphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo. Yini oyidlayo? Wadlani ukhulelwe? Angisakhulumi ngokudla manje komlomo, sengikhuluma ngokudla kumoya. Yini owuyidla? Wawuhamba izangoma? Wawuzindla kabi? Unolaka? Untshontsha? Kudlulela enganeni lezo zinto. Phinde uverse 4. Ngalokho-ke uxwaye ungaphuzi iwayini naliphuzo olunamandla, ungadli lutho olungcolileyo. Verse 5. Ngokuba bheka uyawukhulela uzale indodana, impuco ayikuthinta ekhanda layo. Ngokuba umntwana uyakuba ngumNaziri kaNkulunkulu kwasesizalweni. Uyaqala ukusindisa u-Israyeli esandleni samaFilisti. Uyabona yini ukuthi njengomzali wena olimaza izinto zikaNkulunkulu ezibekwe enganeni yakho ngokungayiqapheli izinto ozidlayo noziphuzayo. Wena olimaza ikusasa lengane. Awuyazi ngumNaziri nengesiyena. UmNaziri-ke umuntu ohlukaniselwe uNkulunkulu. Awuyazi ingane ehlukaniselwe uNkulunkulu kwasezalweni. Uthini uPawule ngale kwaseGalathiya? Uthi engakuhlukaniselwe uNkulunkulu kwasezalweni. Uthe mayengibiza ngibuzananga nenyama negazi, kodwa ngavele ngenze njani? Ngawenza umsebenzi wakhe. Mangena u-Efesu uGalathiya ngisakhumbula ingqolele. Kodwa nje linjalo lelizwi. uPawulu akabuzananga nenyama negazi, wabelwa esesezalweni. Siyakuthola kuJeremiah 1 verse 5. Ngingakakubumbi ngakwazi, ungakaphumi ezalweni ngakugcoba. Now, thina-ke ngokwenza izinto ezingalungile silimaza ingane ingaphakathi. Ulimaza ingane, ufaka umoya othize ezophuma ingane nawo. Ngakho-ke yikho kufanele uzihlambulule, uvume izono zakho, ucacise impilo yakho, sikukhulekele, siqalekise lo moya. Ukuze lo moya ngoba ungene ngawo enganeni, hleze nengane uNkulunkulu ayenzele umusa ishayeke, iphephe uma isencane. Uma isindala nayo isinezono zayo sekufanele ize kuJesu. Ivume uJesu, ivume izono zayo, ikhulekele. Qaphela, kuthiwa-ke kulo mama, ngokuba bheka uyakhulela uzala indodana, impuco ayikuthinta ekhanda layo. Ngokuba umntwana uyakuba ngumNaziri kaNkulunkulu kwasezalweni. Uyaqala ukusindisa u-Israyeli esandleni samaFilisti. Ingane yakho idalela ukusindisa, iyasindisa nje. Wenzani? Asibuyele ezweni lokuqala. Yena-ke sezala, verse 24. Owesifazane wazala indodana, waqamba igama layo ngokuthi uSamsoni. Umntwana wakhula, Jehova wambusisa. Isiqalekiso singena ey'nganeni zethu ngathi bazali. Isibusiso singena ey'nganeni zethu ngathi bazali. Ihlupha kangaka nje ingane yakho, ake uzihlole, uzicinge, uzihlole ukuze ingane yakho ikhululwe. Mhlawumbe kwawena udonse kanzima nje ekukhulweni, ake uzihlole, uzicinge, kwenzakalani ngempela? Lungisa indaba yakho. Asikhuleni-ke kumoya. Mhlawumbe kuwena akukhuleki nje kumoya, usavinjwe yikho ukuvuma izono. Uzokhula kanjani kumoya?
ukwazi ukukhula, ngoba izwi lelelwayo manje liqinaniswa izono. Khula kumoya, khula kumoya, ilokho esikukhulekelayo. Number 2, sikhulekela ukukhula ekumazeni uNkulunkulu. Number 3, sikhulekela ukuphenduka okusuka within, okusuka ngaphakathi, khona kuzophumela ngaphandle. Number 4, sikhulekela ukungcweliswa ngezwi likaNkulunkulu. Number 5, sikhulekela ubunye kuKristu, unity in Christ. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ngiguqe ngikhuleke. Ngiyakholwa nawe uzongijoyina, guqe, khuleke kanye nami. UJesu Kristu uyinkosi. Baba, egameni likaJesu, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando sithande ngalo, sinikele ukuphila kwethu kuwe nakuwo lo nyaka. uNkulunkulu wethu, ngeke sikwazi ukuqhubeka nawo ungekho, qhubeka nalo nyaka wena ungekho. Sicela wena ube phakathi kwethu, usihole ekhaya lezwi, usihole entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, usihole ekuphileni esikuphila kulo mhlaba ukuze sithole umqhele kwelizayo. UJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Babunzi bantu uyavalelisa. Ube nosuku oluhle. UJesu Kristu uyinkosi.